Bafowethu sibuyele futhi ku-Kasi Talk. It's another day, another very sad day, another dollar. Bafana disappointed us yesterday. Baphindile futhi abafana basemzansi wena mtokisho sekasi. Bayenza lento ya before ukuthi njalo thina mina siqualify kabuhlungu. Why thina njalo mina iSouth Africa njalo mina qualify kabuhlungu? Because even 2010 we got to be qualify because of indaba yokuthi singama host. And since then we've been struggling. Machekeche mngani wami. Phothe nomtokisho sekasi. Niyabona bafethu. Sithini makunje? Wesh. Eyakhalisa lento mfethu. Ikhalisa ngalendlela le njengoba ngikutshela ku progress yokuqala ukuthi Yes. abafana bethu abafunction kahle maba under pressure. Ngoba igame yayizolo nokuyi must win butho mntana. It was a must win game, yes. I must win ngalendlela le ukuthi ngibuyela lapha kule technical stuff. Eish. Le 3 point leya. Yes. Ebo yenze lento. Aka own up amenape apologize sisu country. Ngoba i-country tense mngani wami, i-country tense ngalendlela leyo ukuthi injabulo sayazi. Asayazi injabulo machekeche ngiyavuma mfowethu lapho hayi esvar. Ngiyavuma lapho kakhulu. Yes. And enye into engiyibonile izolo ucoach unama favorites. Sorry for ukusho kanjalo but izolo ngibone almost ama player ayi5 angatholi game time emaclubini wawo but ngemeshe crucial kuba yes. Uyang understand Ngiyathola mngani. yeah yiko kuphela engakusho but as umhlali wase South Africa ngi-citizen Eish, kunzima machekeche mfowethu. Kunzima sijabulanga i-country ajabulanga. Mtokisho sekasi. Kunzima. Malume, ayikunzima malume angazi ngithini yazi. Yeah, into I'm more than disappointed na malume the way kwenzeka ngakhona emzansi with ifootball asemzansi. Akukho mnandi man. Thina njalo mina hlala simincile namtokisho sekasi awusibekele mfowethu usichazele kahle even about igame izolo the way ubone ngakhona namtokisho sekasi. Igame eyizolo. Awukhulumi ne-country man mfowethu. Inhliziyo zethu zikuhlungu ngoba leya game leyana bekuyi must win njengoba esho nje. Kodwa nanku sidrawile. Yazi leya draw isibeke endabeni yokuthi Tuesday akekho umuntu obengaminyanga. So besiminyele ukuthi iNigeria ihambe yoshaya iBenin. Impilo yama-South Africans leyo. Siyoshaya iRwanda. And into engasingenzeki. iRwanda ingafika isidrawisi. Or iBenin ingafika ishaya iNigeria. So uyabona nje kahle nje sesiphefumula ngenxeba. Siphefumula kanzima wena mtokisho sekasi. Enye into yaze ngenzeka yini? Ungathola umbokazi le technical team imfakile next match. Uyabona bazubulala. So sifuna hayi bangasenzi kanjalo. Sonke sibonile i-red card kaMbokazi, uMbokazi is out. Yeah, uMbokazi is out. Mabe ngamfaka, singamemeza nathi siseyindlini. Manje ucoach wenzani? and enye into mtokisho into engiyibonile asinasi isipayini sebafana bafana each and every weekend kune play elisha. Bheka example ama opponents wethu basasenawo lo mgogodlo wabo babuilda i-team around la bafana la. Izolo ngithuke mangibona uBilliard. Yeah. Ngithuke ngibona umsolo. Thina uPesita uyenzakalani singazi ulimelo udlala kancane ngoba uPesita akasafaka. We core yebafana and unesipilio. Chambers one abantu abayesibaziyo kuyenzakalani ngabo sicela ukuthi owaziyo ne-information asitshele ukuthi kanti kuyenzakalani. Yeah, iqiniso lelo ngoba asibaboni and asitshelwa next ngabo. Akhulunywa i-country has load. Sazi next. Sibona nje nge-first level. Yeah, bona njengafakwanga engasangeni. Yebo ba. Sikona ba. Yeah, manje sibona bengamfaki ukuthi manje yini engafakwanga asazi. I-country yazi ukuthi ulimele or kune-injury maybe somewhere or kunenkinga mhlawumbe asazi. Kunento usijeka ishoyo ukuthi kunomgogodla wekhaya. Ikho yekhaya. Yeah, ukuthi mhlawumbe khona
uDr Mnandi Themba Ndimkhumbula Samkhumbula ya bethanda ukuthi ya mani yazi thina kumele kube naleyo shukela le RIP Yeah. asisenayo lo shukela lo shukela manje lo shukela ungekho ayinkinga manje sikhipha lo shukela faka laba bafana abancane iflavor yethu bayazelaphi yayibona. And into esikhalisayo ukudlula yonke into, ibhola siyalithanda siyalichasa. La liyodlala khona next year le World Cup le idlala ntathakusa from thina ngapha soyithola ngabo 1 ekuseni ntathu sho ukuthi kumele sivukele kuyobhekelela amanye ama-country sichasa abo Spain singabuye eSpain. Aish. ngalesikhathi leso akusena ne-country yakho Sharp njani? ngasikhathi leso akusena ne-country yakho Mtosha Sekasi, as now you can see ukuthi kwenzakalani ngendaba ye-football South Africa. Even yesterday on the show we did spoke about it ukuthi eish kunzima because mayiqala yonke this thing ibafana look like izo-qualifya very early. By this time I think kumele ngabe vele i-country sesiyazi ukuthi i-qualify yini. So kuyangimangaza naMtosha Sekasi ukuthi namanje we still fighting, kusamele siminye namanje simincele ukuthi bafana i-qualify. Angi-understand manje naMtosha Sekasi ukuthi kanti kwenzakalani. Yazi bese siqualify sonke bese sizothe ukuthi siqualify Manje sixakwe yini Mtosha Sekasi? sibulawe ile 3 points technical Ithathiwe, team yes. management ucoach njengoba ngisho manje makule game eRwanda kungafaka umbokazi baye basibulele sonke siyokhala sonke kunenzana so manje nabo kwakumele bayibone le ndaba kaMkwena ukuthi uMkwena unelo manje sibulele Bebazi nalama player bonke bebazi ukuthi lo muntu lona akekho une yellow card njengoba nje sonke siyobe sazi Tuesday. So Mtosha Sekasi ngicela ukubuza njengoba uMbokazi ethole i-red card izolo, I don't think uzoqhubeka uzodlala kule game ya Tuesday ngokomthetho webhola umbokazi nje akumelanga adlale yes ya because we still akasadlala on that kodwa manje angithi uyazi thina sineyinkinga lezo so siyacela ukuthi technical team no coach basisize ukuthi game ihambe kahle uma siluze but sizamile yes. abafana bazosifakela umfutho sizoba supporta ngeke sekuba supporta angeke kuba support because vele singaba la eMzansi so sizokusupporta angeke sifike amanye ama-country angaphandle naMtosha Sekasi ngendaba yokuthi i-country iyabet manje akethe mfowethu awusitshele kabanzi about i-game eyizolo ibafana the way ubone ngakhona. Do you have a hope yokuthi mhlawumbe naleyo game kumele siyodlala sizoyiwina nje ngoba the way kwenzakala khona mngani wami mina ngisena hope mfowethu. Ithi ngibe honest ngibe fair nakubalaleli nakubabukeli. Thank you very much. Asiyi ku-World Cup. That's the fact. Asiyi ku-World Cup. Ninga-expect ukuthi iNigeria izodla iBenin. And one thing for sure siyaziyo ngebhola dala lento ingasisebenzeli. Hayi vele kudala siyizama lento futhi. I-chance nesiyitholile ukuthi siqualify mina ngikhala ngalo deducte i-3 point yethu. Lo uthathe le 3 point wenza ukuthi kube so. Uyofaka amanzi endlini. And akukho mnandi ukuthi njalo soloku sijabulela irabi ngathi nathi singabantu berabi. Nathi singabantu berabi. Irabi siyayithanda but nathi singabantu berabi. Kuspendwa imali eningabe majake sorry to interrupt. Kuspendwa imali eningabe ku sports in South Africa. So kunama-fans amaningabe. People bet kunama mngani wami. Kuyabhetshwa kwenza yonke. So it's a big or huge sport. Esikhona country, we all know that. And nalabafana basayitholi exposure kahle ukuthi bazodlala kwamala country lawa phezulu ngoba if awungena ku-World Cup nama-scout angeke akubone kahle mpilo. Angeke akubone kahle majake ama-scout. Uyangi-understand? Le game i-crucial. Uthatha ama-bench warmer emaklabini wawo Uziwafaka office level. and sidlalela eMoses Mabhida estadium esikhulu. Ama-cheat amanye awana game time at all. Ngeke ngibabize ngamagama. And angibathi disrespect nabo akusifault yabo ukuthi bangene. Yes. But ispine se-country i-club ne-club ine-11 yayo. Angeke ukuthi next match esoyidlala Tuesday ngi-expect ukuthi sekudlala lo nalo kanti imemo time siyibamba nini. So manje ngithi mngani nami kahle the way uyibeka ngakhona to the viewers eKasi or ekhaya whatever la esobonakala lana esofika khona esobonakala khona kahle ibafana ayisenaso spine ibafana kahle and without spine wena Mtosha Sekasi I think now you can add something there ukuthi without spine sebafana
ayikho into ezolunga kahle kahle the way okumele izinto zilunga ngakhona. Sifuna lo washukela. Sifuna le yashukela esiwaziwa la eSouth Africa. Ya, lo washukela. Yes, asenawo lo shukela lo. Manje ushukela uyifundisa kanjani intwana encane ushukela kungekho abantu abayibonisayo. Yabona uma ugruma istrike awuveli uthatha intwana encane uyifake. Intwana encane ifika kuba ne-top strike esikhona ethimini. Isihlezi vele esikhona. Batraina bonke labantu. Iyangena naye iyamgqugquzela uthi intwana shaya amagoli, igoli lishaywa kahle. Manje sifuna leso spice. Ya, yinto esiyifunayo. Kodwa-ke inkinga yethu ukuthi hey Themba la Tuesday inhliziyo zethu ziyobe zibuhlungu. Hayi kunzima ukutokisha. Asazi ukuthi sizongena noma ngeke singene. I-country, half of the nation or 3/4 seyilahla ithawula. Aselahlile mntosho sekazi. Kodwa-ke manje sithi siyohlalela ethembeni, siyofe ekugcineni. I-hope vele into emele ehleli nayo mntosho sekazi ayikho into ekumele siyenze manje. And sibuyele kule game yayizona. Labantu bapaka ibhasi. Mangikhuluma ngomgogodlo we-country. Leya machine kufuneka abantu abanesipiliyoni asebajwayele like oThemba Zwane Utawu, yes. Abantu abazopholisa igame ngoba bonke izolo nokuyiphuphu bafuna le goal Yes. and thina ama-player wethu ase-South Africa asikhulanga njengala ma-player wangale ukuthi izinto uyayibona thina asidlali si-under pressure. Yesterday si-under pressure ikoshaya amapali and iyasicula under pressure majekeje you know. And enye into nengifuna ukuthi labadlali singabablame. Mina i-blame ngiyibeka ku-technical team. Technical team namanje ngisasho if asiqualify abahambe bonke. Abahambe bonke ngoba already niyambona ne-sign language ka-coach ukuthi already coach uyagive up vele ngoba i-chance uyabona majekeje Contract ibhadele. Ubhadele mntosho sekasi isinto majekeje ayibeka nawe uyayibona straight indaba vele siyaziwe sonke. Njengoba sekunjina manje yobona ku-rough mntosho sekasi and the way